Ave besile njalo abantu abadala. Uyazi ufica sekubanjwe i-family meeting sekulandwe ngisho omalume emafamu kuzokhulunywa ukuthi hayi ngani yami ngeke ukwazi ukushada fanele kuqale kushada ugogo akashadanga. Lapho ugogo ushadiswa imali yakho futhi ushadiswa nomkhulu owashona ngo-1986. Kuthiwe nje hayi ngeke nikwazi ukuthi nishade ngeke kuphume umshado la ekhaya ugogo engashadanga. Kodwa ngeke ubezwe bethi ngeke ingane yami ukwazi ukuthi uyograduate ngoba ugogo akawutholanga ngisho umatric, ngisho uma wakho nje wagcina ka standard 6. Lento yakho nje yokuthi uyograduate ngeke kuze kulunge izophazamisa idlozi. Ngeke bakusho lokho ubabona kahle sebeyocula lapha izindle ezinodaka. Ayeke kuhlalwe phansi nje ikhulunywe le ndaba. Ingane igugele emakhaya ngezikweletu zomkhulu bango-1986 abahlulo ukulobola iy'ntombi zabo. Sekufanele kuzolobola abazukulu-ke manje ngeke ushade. Ngeke ushade ugogo engashadanga. Hayibo. Hayi. Kodwa uma ungase uthi nje nawe hayi ngeke ngondle ngoba nogogo wayengondla kubo.